lento ngaphakathi noma ngathola umuntu ngaphakathi ibidla nje isibeletho. Yini ngani lento? Ubhuti lo wayethwele ngesibeletho sabantu besifazane. Uma ezolala nawe ekunikeza imali usuka thenga izingane zakho ngaphakathi. The time ukhulela kuyathatha. Nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda nina bendlove namandla enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le iBlaqlife TV impilo yomuntu omnyama igama lohlelo ke sisohlelweni olubizwa ukuthi izimpande ezama Afrika igama lami ngesichaka ngwalapha ya kaluqa sibonga uthando nokukhathalela thina nje njalo manje sibona siyabonga kakhulu qhubekani nesithande nosithanda ngento eyodwa subscribe and like ngoba indlela yethu ibhekela lapha ku 1 million la sifuna ukuhlanza khona ama subscribers ethu aphile athi saka la kumabona kude wenu. Siyabonga kakhulu uthando enalo. Asinamukeleke ohlelweni lwethu once again. Sawubona. Sawubona bhuti njani? Sikhona thina singezwe kunena njani ni? Hayi nathi sikhona. Angiphili ke nami. Right ke mntaka baba ake mhlawumbe singene odabeni ngoba thina mangabe sixoxa nomuntu la usukeze ngokuthile nawe siyacabanga ukuthi awuvakashile nje. Khona uzosixoxela khona. Lithini udaba mhlawumbe siqale eqaleni i-background story yakho sazi ukuthi wena ngokwe-background story wakho ukhulelephi ungubani ufundephi? Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguSenzo Uhle wakangcobo. Ngisuka eMhlabi yalengana eJozini. Ngaphansi kwesigodi okuthiwa isemakhonyeni. Ukukhula kwami ngikhulela endaweni yasemakhaya singekho right ekhaya kodwa bekuphila ngikhuliswa usisi wami emva kokuthi ngishonelwa abazali ngisamncane. Ukuhambani kwesikhathi ngiqala amabanga ase-primary yonke into behamba kahle khula e-high school siphila izama ihlanganisa ngoba esemdala eqedile isikole. Kwathi ke sengiqedile isikole ngathola umfundaze ngayofunda ecollege kwaNongoma kwaGqikazi eMthashane. Yes. Ngathi ngifika khona impilo ayiright kodwa kwakuphila ngokuhlanganisa. Ingekho into esenzayo edayisa engisendele lo mali yokuthi ngithenge ngifake izingane. Yes. Ngathi ngifika ngakhula ngathola umngani owayenekhaya eliright abazali bakhe bemenzela yonke into. Waba ukuthi methenga into uyangithengela umenza something uyangenzela engisize njengomngani wakhe ofika wamthole ecollege. Kwathi khamba isikhathi ke waba ukuthi ke sufuna sambe lezi indlela lezi uyangikhipha engithengela izinto unalabangani abanemoto nani because yes ama levels. Yes ama levels. Kwathi khamba isikhathi wangitshela ukuthi ndo mnganami sekufika isikhathi sakho ke manje angeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngikusize. Sekumele uzitholele phela nawe. Maqondana wakho. Ungadle maqondana wakho. Yes, ngeke ukuthi uzohleza uzithukuthuku zami khambe mina ubuye benefit wena ekugcineni. Ngathi no sengiyayibona phela impilo nami iyangibeka lapha la. Sengikhohle ukuthi ngisuka manje. Ethi ngifike ke sihambe kulezo indawo lezi zokuyijuxuza. Engitholela umuntu ngifica vele mina sengihleleliwe ukuthi hayibo. Wena uzothola umuntu wakho nami ngibe nomuntu wami. Shito naba ile nhlobo ekuthiwa uphathe ingane ngophathwa wona. Lothi kuphatha noma ubani ngafika nawe. Alright, okay. Ngaphathwa ke. Ngaphatheka kushuthi. Mangifika ngimthola hayibo. Ubhuti uthe ukukhula kunami. Kodwa kwathiwa hayi khuleka. Uzokunika lento oyifunayo na umnike lento ayifunayo. Ngizwe igama ke nami besithengele lezo iphuzo ukudla nani yo wangiheha ke. Okokuqala wathi hayi uzogoduka nomngane wakho angeke ngize ngibizele endlini yami. Ngoba kuhamba isikhathi siyafonelana siyawathaphana ngisaliswela idatha ngisakuswela ukudla ngisayiswela izinto zokugqoka. Kwafika isikhathi ngokuthi sekumele manje ngibe naye endaweni yethu ecashile sobabili. Yes. Athi ke ubhuti ufuna kwenziwe njani? Ngize emqashoneni noma siyabhuka. Ngathi mina no ngengikwazi ukuthi uze emqashoneni because ngisayingane abantu bazokubabaza. Wathi nayi ana inkinga nabantu engihlala nabo kodwa ke ngoba kusho mina kusukela ngaphakathi singaya siyobhuka. Ngihambe nobhuti hayi ngiphathe kahle impela singakafiki kule ndawo ama lodge like. Uma sifika ethena yini engifunayo mhlawumbe imali, impahla, inwele. Ngithi mina hayi okusuka othandweni lakho ngoba wathi uyangithanda. Yes. Ethi ngizokunikeza imali uzozithengela. Habe?
yes minister yes yeah enginikeza imali ubhuti ngisengane phela nama ngiyazi imali enkulu efika ngijwayele imali enginikeza imali ngijabulela ama ching ching afika empilweni amasha sengikhohle ukuthi ekhaya bas hayibo bayabuza wangasacela imali nani into engithi hayi enesifasi usigixabezile ngisaba ukusho ukuthi no enesifasi wakha enesifasi onemoto yes hayi sifika ubhuti ke sesendlini yethu phela swabili odukudla angijwayele izinto ezibizayo ngidla ukudla nami phela ngibona ubhuti nje hayi sigcine sesifika inkonzweni yangala ngokudla nje wavula lento imali akusikho ukudla kuphela nemali angikwehluleli kodwa aqhubeka yes nemali engitshela ukuthi uma ngamnikeza izothi ukunyuka kunasekuqaleni okay yes niyathandana sidididi kudayiselana siyathandana kodwa yena kazile kade ngezile ngothando okay yes okay mina vele ngize ngemali ukuthi hayibo umdala umuntu ngeke vele ngithi egcineni ngizosuka naye ngithi nanga umuntu engimtholile ngifunde esikoleni imdala kunami sure yes enginikeza ubhuti imali senze izinto zasekamereni sabantu abadala khamba isikhathi engitshela ukuthi uzongigodukisa ngibuyisele la ngihlala khona hayi ngibuyisele ngabi nakho ukuyisola ngibona imali eningi phela nami ngibiza umngane wami hayibo mngane wangitshela ngani kwaseqaleni ngifika ukuthi hayibo ziyakhala la ethi kumngane wami angiyakutshela yona impela ade ngitshela uhlezi ubona ngathi labazali bami bezi 1 no 2 no 3 cha ngiphinde ngizisondeze nami kulabantu abakanje khamba isikhathi hayibo kudlule mhlawumbe inyanga nembili ngiqale kube ngathi ngiyagula angiyitholi kahle ngophe ngimtshela ukuthi hayi kunento kanje athi hayi abantu besifazane vele uma belalela abantu besilisa abadala kunabo kwenza kanje anginalo ulwazi hambe ngeclinic banginikeza amaphilisi bathi hayi mhlawumbe emva kwesikhathi singaka uzophela uzoba right yes ayikhamba isikhathi kwehle phela phinde futhi kuqale phansi siyavakashelana futhi uvela ethi uyahamba endaweni ekude ngengikwazi ukubona kuleso sikhashana hamba ngomsebenzi kodwa ngizoloku ngifayile imali uma sengibuya siyabonana qhubeka indaba sifike lapha ya ukuthi hayibo sesiphindele ekamereni phela manje umuntu wami phela manje siyabonana enginikeza imali engifonele engitshela ukuthi hayi ngizwa ngiyokudropa kini la uhlala khona emqashweni sure le mali le izokuqhubha emva kwesikhathi esingaka ngiyahamba futhi ngiyendaweni ukuthi ngizobuya emva kwenyanga noma enyangeni embili mina nawe ngeke ngizekuhlukumeza kakhulu because nginawo umakoti yes univumela nje uyazi ukuthi nomakoti ngisincanyakazana sakhe mina okay yes lesi sase sayidini makhwapheni wakhe ncanyana ongekazazi ukuthi uzovuna akayijumpisi yes ayikhamba isikhathi ke iphinde futhi ibuye lento athi uzongifakela imali ngeke kadokotela hayi mangifaka udokotela udokotela bukhulelwe kanjani na athi yebo hayi ngimtshela ukuthi kunento kanje athi hayi akazi kodwa mhlawumbe ubizimo ezenzakala emhlabeni yes ingangikhathazi ngoba phela vele noma ubani uyayithola imiscarriage emhlabeni ingangikhathazi lento ngisho nawe sekuqaleni bekuyikhona hayi mhlawumbe into edlulayo ngigoduke ngemakhaya fika isikhathi sokuvala isikole ngiyagodwa ngemakhaya yeah awufike emakhaya hayibo wasusileka kangaka wena ngithi hayibo enesifasi ngiyafihla phela ukuthi kungcole sikwenzakala kukhulu kunalokho yes ngifike emakhaya ngilo ntombazane nje ngakhombisa ukuthi inemali kodwa nje ekhaya ngisho hayi enesifasi yasinikeza imali ngibathengele lezi zinto engibathengela zona ezingajampisi hayi ngibuye kufika isikhathi ngibuyele esikoleni ngimbona umuntu wami phinde ngisho ngimtshela hayibo emva kwesikhathi kunento kanje iyaphinda futhi yenzeke athi ayikushuthi wena ongakhona ukubamba into ephelele sure yes ingikhathaza ngifanele sisami ngingamtshela ukuthi ngingamchazela ukuthi kwenzakalani nani uyakhulelwa ingane zakho yes ngingasho ukuthi ngiyasaba phela ngithi nginokugula engakutholi kahle kanje athi hayi ngizokubuzela kwabantu engibazi ngeke ngizwe isimo sabe sicishe sifana naleso engitshela ukuthi makuthi ngiyahlanganisa ngizothola imali noma ungenele isifasi iqala ngakayithola imali zokunikeza uzama ukubuya sizohamba siye kumuntu kanje owasesontweni angasho ukuthi umuntu ozohlola like yes owasesontweni ngithi mina ayikho inkingi khamba isikhathi ke ngikhulumela nomfundisi wakhe ngitshela ukuthi uzokuthandazela amanzi ufaka intambo engifaka intambo ngibuye ngize esikoleni ubona ngathi ngihamba ngcono lapha ya
Ethi mase ngiya kumuntu amase ngekwazi ukuthi elale nami nginentambo. Yena, yes. Sugar daddy. Yes, akakholelwa entweni zamadlozi nani. Uyathandaza yena. Umthandazo noqoda inkinto. Ethi angikhiphe. Khiphe nami intambo ngiyayibeka. Ngoba nifuna lento. Yes, funa imali. Nilahla umthandazo ufuna lento. Okay. Thatha intambo ngiyibeke lapha. Yeah. Sekumele ngihambe intambo ngisayiboni. Ngimbuza hayibo kunentambo athi cinge khona la empahleni. Mhlawumbe baqoqe namathawula athi siselo nje phela sibukhile. Mhlawumbe baqoqe namathawula kodwa kuzokubuzela kulabo sisilapha ngoba ingane yabasaba sasinyonyoba phela masingena saba abantu. Yes. Hayi ingikhathazeke manje lento ngilahlekelwa intambo nani emva kwesikhathi kubuya lento eyenzeka. Sure. Ngimtshela hayibo kunento kanje. Umngane wami ngitshela hayi nami kwangenzakalela kodwa into ejwayelekayo ngoba phela ufuna imali usave sithi nani nabangani. Ngithi mina wayengakukhathazi lento ngoba phela ayikho right. Athe na vele ingane esunayo. Lezi akanandaba nazo umuntu angamazi. Ngithi hayi phela mina ngiyangikhathaza ngoba nginayo. Wathi if ngeke ngisayithola. Hayi ngicine sengigula lokwangempela ke. Sengiyagula phela manje. Ngimtshela hayibo nginento kanje. Athi ukugula kwakhe akuhlangene naye. Mina ngiyeza ngizofuna imali. Yena unginikeza imali. Okunye akasahlangene nakho. Uma ngisafuna imali ngizoyenza lento ayifunayo. Yo. Kanjani na ngoba sathi siyathandana. Ngakutshela ngathi nginamakoti. Nani. Ngidla indaba. Ngizokwenza kanjani? Hayibo. Umuntu akasanginaki phela manje. Mangithi ngifuna imali uyeza. Mangifuna usizo uyabaleka. Khamba isikhathi. Ngithi ukuphuma kuye kancane. Ephume naye kimi ngaleso sikhathi ngiphume kuyona. Ngisenamali phela manje. Sengijwayele ukuthi phela mina ngihamba nezinto eziright. Usubuyela back eDustin. Sengibuyela back eDustin la ngihlala khona kwasekuqaleni. Ngibuza umngane wami. Sizokwenza kanjani? Athi ngakutshela ukuthi musafuna ukuphila impilo uzodlala eDustin kini hayi la. Musafuna impilo uzoqhubeka nalo yamuntu. Ngize ngoba egcineni mangiqhubekile naye ngiyagula phela. Ngibe nezinto engayitholi kahle. Athe naye into engadlula emhlabeni. Siyabantu abahambayo sizifikele siyahamba la. Yeah. Muzopheka ukuthi ubani unani kuphi kanjani uzozibonela mina ngiyaphuma kuwena makuthi nawe uyaphuma kulo yamuntu. Yena egcineni kade sebenefita ngami ngithi wafika nami. Naye eyithola imali ngami yokuthi ufike nami. Uze letha omunye umuntu phela. Kumele shuthi yena usafana nomuntu oletha abantu kubantu bese yabenefit. Ngathi naye wadlula before kulo muntu kodwa uyi-agent steady. Lo mngani wakhe lo wayejola naye. Right. Wayese bezovala nje ukuthi ulethe umuntu kodwa kube ngathi kade vele ejola nalo ya number ngilethela umuntu kade yena usuka kulo uzovala ngalo mngani. Agent yomdo. Yes. Hayi khamba isikhathi ngisho ukuthi no lempilo akuyona impilo engathi uma ngisuka ekhaya bathi hamba uyoyenza. Kwathi uhamba uyefunda uzoshintsha ikhaya lakho. Sure. Hayibo. Angi-understand phela manje umngane wami uyangijikela. Lo impilo yami naye yayihamba kahle. Eyakhe isahamba kahle vele ngoba uyinikele ukuthi vele mina ngizokwenza kanje. Ngimfonela sisi wami, ngiyazi njani imtshela iqiniso? Noma ngiphinde ngiqambe lawa amangalawa ya. Ngimtshela hayibo. Inkinga phela ayehli. Engibuza intambo kanjani. Ngithi sakhona. Kodwa inkinga ayehli. Angibuza uvala nesikoleni ngithi hayi. Angazi mangivala ngizothi athi okulandelayo asisayi kulo yababali kusho ukuthi yena akasebenzi. Sizoya komunye umuntu ozobuka ukuthi impilo yakhe inani kade ngoba phela usuka la ekhaya ubuka kahle. Qale ke manje sengiyasaba mina ugoduka. Ngizocheckwa phela ngibona ukuthi hayibo mina impilo yami isihamba ngenye indlela manje. Sengilana nabantu abadala abanezinte kanje. Hayi khamba isikhathi ke ngiyavala isikole ngiqale ngihlale. Esikoleni ngiyasaba ugoduka. Fika isikhathi ke ngiyagoduka. Imali asikabi nayo. Ngisabe mina ukusho ukuthi hayibo imali nginayo. Ngihlale nale yami mfuna ezitholele eyakhe ezongisa ngayo kulo muntu lo. Siye kumuntu. Mayifika umuntu ethi ngikhona ukuphinde ngithola abantwana. Why? Lento ngaphakathi noma ngathola umuntu ngaphakathi ibidla nje isibeletho. Yini ngandlento? Ubhuti lo wayethwele ngesibeletho sabantu besifazane. Uma ezolala nawe ekunikeza imali usuka thenga izingane zakho ngaphakathi. Letha mkhulela kuyathatha. Yena sikhathe ekhokhela wona uyanikela. Yes. Ukuthi izilwane zaziphuthume. Yebo, zingene kalula kumina ukuthi zifike zithathe lento yakhe ayibeke kumina. Kodwa esibelethweni sami usuke ekhanda kuyena, khanda ingcebo yakhe ngami.
Should esikhathelala uyakhulelisa Yes. bese ilona ezothatha umntwana. Uzothatha umntwana ekhanda ingcebo yakhe. Iyo lalani mantombazana asinamona. Yeah. Ngibabazeke mina sengiyayibabazisa phela ngathi angazi. Usiswami ethu kade ngithi mina nomuntu owafika nje ezothandana nami ngoba siyaqoma singamantombazana. Bengazi ukuthi isimo sikanje kanje. Mamqoma lo muntu wakuthembisana ngithi hayi ubengenzela nje idingo lezinhluleko ukuzeza abantu sekhaya. Mangithi mhlawumbe ngicela imali nithi imali aninayo. Yena bengithi mangicela engasho ukuthi akanayo. Ethi wazozongibona zokunikeza imali njengoba siyathandana phela ungenzela idingo zasemqashweni. Sure. Engitshelele baba ukuthi hayi abantwana ke ngiusabathola. Sezingaki izithe ziphumile ngithi mina angazi kodwa bekuthi mangibuya ke nemva kwesikhathi engibalekele ethi uyemsebenzini njanja. Ngesikhathi ethi uyemsebenzini yena ilesikhathi ehamba nalomntwana loba wayehamba emva kwesikhathi enginyanga embili uyohlala naye lapha yaba menza lento abayenzayo. Ephinde ebuye futhi enginika isikhathi ichance ukuthi ngihile kahle. Enginika ichance ukuthi ngihile bese uyabuza ukwenza lento ayenzayo futhi ephinde eqala phansi. Ehambe. Ngezinye indlela lo sugar daddy lo ethola ngesibeletho sakhe. Yes. My babu. Umuntu esifazane athandana naye waba nomakoti yena wakhe othi yena washada. Wasuke wenza lemgilingwane yakhe ke. Ukuze iproject elimakoti wakhe. Umakoti wakhe nezingane zakhe edlale ngathi thina abathandi bemali. Thina isizakala. Sure. So kuyona yonke lesigameko okufundile wona yini? Ungayijahi impilo ezakalona. Linda isikhathi sakho siyeza. Ngoba lezi zinto ezizakalona empilweni zinobungozi. Ekhambeni kwesikhathi uthi into musuyidinga ungasayitholi ngenxa yokuthi ithuba wadlala ngalo eqaleni. Yeah. Njengokuthi nganika ichance kwathiwa ngiyofunda. Ngafike ngajaha impilo. Ngenze njani ngadrop out esikoleni. Angisakwazi ukubuyela emuva futhi manje. Manje kunsengizima ukuthi ngaqala phansi ngithi ngiyofunda ngoba ngisakwazi ukufunda ngenayo imali. Ngabona ukuthi ukufunda unemali kumnandi ngoba wenza yonke into efuna ngesikhathi osidingayo. Sisegazini lento yemali. Yes. Manje musu ubuyele emuva uthi uyofunda futhi uqala phansi uba broke. Eneswasa sakhokheli musu wathi uqala phansi ubuyele emuva. Sure. Uba nalezo ithize nje. Siyodla amagwinya. Yes. Manje ubuyele emuva empilweni ngathi usuka phambili ku level sekuzima. So now waya kulomuntu sesivala wakubonisa inkinga uthi kephi. So far kuyavumeleka ukuthi abantwana kusabathola kodwa inkinga yokugula yona sekhona noma yaphela na. Inkinga yokugula yalapheka. Kodwa abantwana khona ngisho ukuthi ngisamncane ukuthi ngaba nestress somhlambi kuzohamba isikhathi. Kodwa khona kuyabuya but unalithemba lokuthi umntwana usengamthola. Likhona. Kodwa wazi kanjani ngoba angithi lento itshalwa ngaphakathi. Anginayo ukuthi ngisengaba kodwa nginethemba lokuthi mhlawumbe angaqamba mhlawumbe akhuluma eqiniso. Yes, ngoba umzimba wami lo iwona oyibambela izinto, iwona ozenzela izinto singazi ukuthi mhlawumbe kusengenzeka. Hey, Mtakama asibonge mhlawumbe ngiyibuzela nje kokugcina ngokufunda ngendlela yokufunda yasayimisa uqhubeka ufunde ngelinye ilanga even though kwamanje usathi wena ubona kunzima nxa ukuthi phela imali ayisekho. Ngisazimisela ngokufunda mangathola ithuba ngalisebenzisa. Yebo. Hey, sibonga udaba lakho sibonga nesikhathi sakho ukuthi ufike uzosixoxela lolu daba na. Yebo. Babukele Blaqlife TV okwethu ke ukulalela sicije sindlebe nje sizwa abantu bathini basixoxele udaba laba nohambo lwabo. Somzuleke udadewethu uthi cha wasuka ekhaya nje esikoleni mayifika esikoleni wadudana nomngane embona ecaphuna kusale edle likaMpondo izihamba naye wafuna lokho wakuthola kodwa mayekuthola yena kwasetshenziswa isibeletho sakhe ukuze athuthuke lo muntu owayelala naye. Asazi ke ukuthi wena mangasekhaya ikuphi okufundayo okutholayo nongaxwayisa ngakho izingane zakho uxwayise wena ekuthenini into mawungenayo linda isikhathi sesifike sibe kahle uthole eqondene nayo. Gama lami ngicaka ngwakaluqa asivalelise kwamanje ngethemba lokuthi ngoba siyazana sophinde sibonane sale kahle.